mana awusho ngizohlala kanjena kuyoze kube yinini. Uhlala kanjani? Uhlala nakho uhleli kahle. Ave nali ibhadi. Wenzani manje? Uyazi uzohlala kanje kuze kube yinini? Kuyoze kubuye imvana. Hawu manami phela manje intombi zizongishiya and futhi kakade nje mina ngagcina ukubona umuntu wesifazane enqunu. Hayi wena Jojo uyaganga wena. Mina lo sengineminyaka ewu9 full. Ungayenzi umntafana. Hawu we mnganami phela mina isandla nje mina asingenelisi nje mina. Wa Jojo. Ufuna ungitshela mina ngishaya indlwabe? Shaya indlwabe mina. Hawu mnganami uthi angithini uyangixaka ukuthi umuntu ophilayo Mosi uphila kanjani inyanga yonke engadobethi. Bajoja utshele mina. Iyona ndlela osuke ekini leyo ukuthi uzongincenga lana ungicengela ukuthi ngikulaphe. Iyona ndlela ongincenga ngayo le. Hayi cha mama mnganami anginjalo ngiphethe imali. Ha mnganami, bungasho ngani zonke lesikhathi unemali? Hayi izimali. Hawu hey. Mnganami amandla aphelela lana. Bajoja. Amandla akho mephelela ngicela ungikhombe la aqale khona. Ngicela ungikhombise la aqale khona. Khawula phela mnganami. Ngicela ukukhuluma nawe phela kancane mnganami. Mamdleje. Awu sithini Mamdleje? Mnganami ngakwazi nje kodwa kona ukukwethemba nje. Hawu Mamdleje ufike kwithembakalist nje yokugcina ungathemba mina nje. Kodwa phela kamuzu nosufuna ukuthena uMamdleje la. Hawu we Mamdleje ufonani? Fo nje u100 ngosuku mnganami ngakazi ungenzela. Hawu 100 we mnganami ngiphakathi uyabona nje ubukhuluma ngo100 ngiphakathi inside. Hayi bajojo wangizona ukuthi ngifuna ukuthini kuwena. Hayi bo asekho isidingo sokuthi ngikuzwe nje uthini. Yazi Mamdleje ngo100 nje ngiphakathi nje ianswer yami ayishintshi. Hayibo, come on baby. Hayibo mana wena usasho oncane uyini ke wena phela ngimtshela ngingabulala ngisho umkhulu Ha, nami mpha. ugogo ngisho inyoni yasekhaya ke imbala ke akungasali ngisho Hayi, into George. 100 besikhuluma ngawo. Hayi bajojo ayi asiyekenike lo ndaba. Yazi kukhona somabhizinisi ngalena okhona mfethu engifuna ukuthi ungisize ngaye nje ungiphathele na kahle nje. Ave nemali unemali iningi kakhulu. Mama manje mnganami usho ukuthi mama Mamdleje u100 sizothatha kuyena. Cha. Hawu. U100 uzomthatha kumina. Oh. For ukuthi ningiphathele yena kahle. As a client lami. Hayi Mamdleje ayike inkinga Mamdleje hamba wena sizosala no baby angiboni ukuthi kuzosehlola lo. Wejojo mnganami ngifuna ukuthi nenze noma yini for lo yamuntu lo. Noma ngabe yini. Angithi sizokhona. Oh, as inemali nje phakathi. Imali phela bambani la kancane ubhiyani. Oh hayi mama yabo wena Mamdleje. Hawu Dlejo hayi Mamdleje. Hey bafo mfethu yazi lento bese usidla lengane bafo so2 mfethu ngiyangithandi bafo lona ngoba uyazi ngizizwa kanjani ngalengane. Hey baba uthi uzizwa kanjani akusizi lokho ngoba yona lengane awazi ukuthi uzizwa kanjani ngathi futhi ayimini ngami. But bafo sabandawone nje kumele sibhekelelane mfethu. Hayi baba lenkulumo athi sinesikhole sekeke phakathi or udle ngoplastic. Abafo kwena ukuthi wazi yazi lengane ngithanda kanjani mfethu lengane bafo. Hayi wena isho uthi imnandi la ngane. Hayibo lo ngumele ngoba uyadinwa manje ngoba nami sengimshayeli wamuntu. Mina ngoba siqhubeka kanjani. Hey ngithola. Ngithola amasimba wona mfethu. Ngicela kabona. Hayibo. Elina ilimi lolana. Ngithola amasimba lona mama lo yazi. Ngizange ngisho isithembu samasingalo. Ngiyaxolisa mama yazi. Ngizange ngelo mina ngishayiwe mina. Awu mama ngiyaxolisa mama yazi. So ngombona wewe
Hawu noma senibanje inkunzi niqhubeke nikhethane kanjani isishiphi phakhe siyimini. Lo uyabaleka wonke kubanje inkunzi lo. Hayi kunamanga mama lo sengithukile mina mase ngibone ngisendlini. Who's got the kids in here? Who are those guys in the gym? Who gets a video with Liz? Who's got the kids in here? Who are those guys in the gym? Who else lives like this? Baba yazi kade ngangifisa ukuza la kwakho kodwa isikhathi singasitholi. Ngifuna ukuzokunikeza inkomo yakho phela. Inkomo. Wemamdleje uyakhuluma ke manje. Mana ubusabanjwe yini sonke lesikhathi ubuse kephi? Hawu baba. Bengisaba nje ibhizi lapha eshibhini la kwami. Bengisebenza kuze kube late abantu bethenga ubhiya. Kodwa wemamdleje mina angithandi lento ukuthi usuzoletha inkomo yami isidlekile. Sidlekile. Idliwa yini baba iphelele nje inkomo yakho? Hayi mamdleje unamanga man unamanga mamdleje. Baba iphelele inkomo yakho. Mamdleje phela mina uJojo ungitshele kahle ukuthi wena nenceku nafika lapha bephuza ubhiya nangena nabakhiphela ngaphandle nabathenga ngobhiya. Hawu nasala wena nenceku. Kanti sikhuluma ngayiphi inkomo la ngempela baba? Ngoba phela mina nje wangimda kwakho. Ngizela ukuzokunikeza inkomo yakhe ezimali. Kasongo mbona wewe. Songa libala. Oh yeah. Hayi baba kanti uthani ngempela uJojo? uJojo hayi siyeke leso siyephi wena asazi lutho sinamanga lesasephepha kuba phela mamdleje asingene la ngithi ukuthi Hayibo kancane mamdleje hayibo nawe hayibo baba nawe kancane hayi baba ngeke hayibo baba uyangidakela phela manje hayi mamdleje hayi mamdleje hayi baba mamdleje Mamdleje Nganami ulight imali ncane mnganami hawu mamdleje mama nake awusho wena uhlaleleni-ke la wedwa ngaphandle baba babani lalela mnganami ngikutshela yabona la bangibambisile ikhandlela nje ungibona ngihleli la nje hayi bo mamdleje wabamba ikhandlela nje kune-load shedding yini hayi wena musa ukuzenza isilima usalazini ukhandlela ukuthi ntoni hayi mamdleje ungazohlanya wena hayi lalela wemnganami ngikutshela intombi yakho phela ngale nekhansela babhizi embhedeni wami babhizi bayitika amashidi sebenziwayo ngafuna ukuthi indle yabo ngikutshela ngiyakutshela mnganami hayi mamdleje ngikutshela nje ukuthi ekuseni lokhu ikhansela kade lingenzela i-wallet eyifeki kanti uyazeni ukuthi ufuna ukuzodla umfazi wami lana hayi bo mnganami kade azange nakhokhela ipendi cha lutho akukho ngisho imali isendi leli sengithembe lo 100 engizothola kuwena hayi bo udakiwe-ke ngikutshela ngeke uze uyithole leyo imali usuzozanywa yiyona intombi yakho lapha sebeyinikeza imali ekhofonoza hawu mana besikhona-ke isidingo sokuthi mnganami uthi ngikushintshe okwesipho-ke okungcono ngetisa stress Moya wasemali umthakathi usefukile Moya wasemali nenceku hawu seyiqedla inkomo yami kade sikhuluma ngayiphi inkomo bekumele ngifaka kaJojo mina ngifika manje qale phansi fast phela nami akungizwise phela kancane hawu nawe futhi mfundisi ayish okay asivele siqale ekuqaleni usekephi cha phela baba mina njengomuntu osoma ngebhizi labeshi sabantu bethenga ubhiya oh ngikhohlwa amalines kodwa ngingakhathi Kodwa ngiyithandisisi lento zomnika into seyidliwe. oh kodwa ngiphakathi
Ah, umuntu ohlela omele adeliver amalali. Awukamuzwa lo. futhi guys ngizosobala. Ubambisa ikhandlela. Ikhansela nentombi yakho base. Cancel, ikhansela. Qalani phansi. Hawa. Inina nje